Siyathokoza ehlozini, idlozi elizithwaselayo. Ungezwa-ke igama utshela ukuthi hlampe kulula, angithi ngoba uzwe igama ukuthi ngoba liyasithwasela ukuthi wena fanele urilekse, wena fanele ukhokhe umoya, angithi bayazenzela. Angithi no. Ila kunzima khona kakhulu-ke ukuthi imoya yakho iyazithwasisela, ila ujuluka khona, ila ugqilazeka khona, ila fanele uprove khona ukuthi u-strong. Angithi kodwa okuningi okukhulu kakhulu kufanele ube nengqondo eningi, kufanele isabalale ingqondo yakho. Yabona, iqala emaphupheni, kuyibonakaliso, kwizimo ezenzeka around wena. Uthi into yes ungakwazi uyihlaziya uyithole i-answer, ungakhohlwa ukuthi umuntu wena uvezelwe imimoya. Angithi so uyitholile i-answer ku-right, ungasho ukuthi lonto uyayazi uchome ngayo. Angithi ungajaha ukuthi okay ngikutholile lokho, mhlambe lokho okwaziyo awusatshelwe kona okutholile wena as umuntu. Angithi kwenza just only 1%. Angithi kwenza only just 1%. Yabo, olwazi olutholile kule nto ovezelwe yona. Imoya yakho isithwasisela iveza into, yes ungayibuka ngaleyo ndlela uyithole i-answer. Angithi kodwa yazi mhlambe wena just only 1%. So mase kuvela futhi ngenye indlela, ngenye ilanga, angithi ungaziphikisi ukuthi hayi mina ngibone kanje leya nto, why sekubuya ngibona kanje. Naleyo answer isa-right nayo ineza phezu kwale answer oyitholile. Ngithi kufanele ube nengqondo eningi, imoya yakho isithwasisela. Yes uzojuluka, yes kuzoba nzima, unayo phela ugobela wena. Angithi eminye imoya angithi iyakwazi ukunika umsizi. Angithi kodwa wena ofanele ujuluke, this why uthi umsizi. Nayibona, wena ufuna ujuluke, wena ufuna uziphushe, yabona, phezu kwesimo sokubhekene naso, kodwa nengqondo eningi iyafunakala. Yila isilimala khona uma imoya isithwasisela, uthi wena usoyazi onolwazi usho 1%. Yabona, uma sophinda ubona ngenye indlela or kusasa or ngenye ilanga yenzeka ngenye indlela, usuyaziphikisa uthi hayi mina ngazi lokho lo angikwazi. No, kuzonenza i-information lo yaziyo ngoba ihlozini elithwasela lona umthwebulo involved kakhulu. Into ungayibuka ngale ndlela eyiyona kanti ayiyona, into ungayibuka ngale ndlela eyiyona iyona, just i-percent elincane kukhona lokho okushodayo, lokho ongakakuboni, lokho ongakwazi. Angithi wena umuntu sonolwazi, soyazi manje ngoba sokwazi ukwenza ukuthi uthole information kusasa. Musuthi wenza ngale ndlela le oyijwayele, angithi le information oyijwayele, into seyakudida, into seyakugqilaza, into seyenza ujuluke more than before. Uzibuze hayibo, isitebhu nje sikhuphukile, senginalo ulwazi, why ngijuluka kanje, why ngathi ngiphinde emuva. Ingoba wena uzimisile kulona, ingqondo yakho uzakuyenza isabalake ukuthi ayifunde more. Bangithi uma idlozi yakho isithwasela ihamba nomthwebulo kakhulu into yakho. Umthwebulo unjani? Umthwebulo awuvezi into eyi-1, umthwebulo awumi endaweni eyi-1, umthwebulo uyashintshashintsha, uyajikajika umthwebulo ngoba usukufundisa, ufuna ukufundisa ukuthi into akusho ngoba inje iyohlezi nje, ngoba nomhlaba angithi wenziwe ngomthwebulo. Iwedwa isibonelo, kunganetha, kungashisa, lingaduma izulu, kungabanda. That's why sinamasizini angafani. So wena as umuntu ngeke ugarante ukuthi lento uyayazi ngoba uyazi ngale ndlela eyi-1. Ayisebenzi kanjalo imoya uma isithwasisela. Kusasa ingajika iveze ngale ndlela, usuyaziphikisa wena. Angithi ngoba yini? Wena ingqondo yakho zange isabalake, istikhe kule nto oyazile oyifundile izolo ngaleya langa. Ufuna ukufunda ukuthi no ingenzeka ngale ndlela, or wena imoya yakho ndingayenza ngale ndlela, ama-results azofana. Angithi izokwenzeka kodwa umsuka kwayo kungenzeka ungafani, or isenta layo ingafani, kodwa ama-results afane. So imoya yakho uma isithwasisela, wezwa lokho nje yathi uzojuluka. Kufanele ube strong kodwa kupheleli lapho, kufanele nengqondo yakho isabalake, ungathi into soyizwile kuphela lapho. Uma seyiqhamuka kusasa, iqhamuka ngenye indlela, wena utsho i-wrong, le ndlela i-right, ineza phezu kwalo. Esinye isitebhiso leso ukuthi uyi-understande ngenye indlela, ngoba into phela nazo asiqhamuki ngendlela ey'fanayo, azenzeki ngendlela ey'fanayo. Even nale empilweni into iyakwazi ukushintsha in a second, iyenze ngenye indlela kade ungayilindele. So ingqondo yakho ayisabalayo khona uphase. Ngiyabonga kakhulu.